Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Ingeza. Lami igama ngumfeza ngututhu wakho malo bathi la sibona amagumede. Mothi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu, umsakazo Ukhozi FM lugqame kudumo lwengozi okudlula emhlabeni obe yiphimbo lezinhlelo zalo futhi elingise emidlalweni yomoya. uMartin Edward Iziqubu, izindaba zokushona kwaleli cike lazakhela udumo ngokulingisa indawo kaNgqongqo emidlalweni yomoya obuthi kusaziqala ukuzakala ebusuku ngoLwesine. Omunye ozisabalisile ey'nkundleni zokuxhumana umsakazi uDr Lucky Nkosi kubeke sekukungena nabanye abanjengabalingisi uPole Ndlovu noNkanyiso Ngcobo othungathela abalingisi umsebenzi kwi-TV babalelana ngokombhalo kaNkosi kuze-ke kwashaya isikhathi sokushicilela kungakatholakala imininingwane egcwele ngembangela yokushona kwaleli ciko ebeledlule emhlabeni ineminyaka engu-68. Umufi-ke ubedabuka entuzuma eThekwini eqala ukulingisa emidlalweni yomoya Ukhozi FM kusukela ngo-1991 emuva kokusebenza njengothishela ezikoleni ezintathu eminyakeni engu-40 edlule. Abaningi bazomkhumbula nasemidlalweni owawuthi-ke buchitheka bugayiwe ngo-2018 ubesengena kwithelevishini emuva kweminyaka esaba ukulingisa khona emidlalweni yethelevishini esekwalingisa kuyona kubala iHostela, Isibaya, Imbewu, Umjolo Gone Wrong, Umthawelanga. Ngo-2002 uZiqubu wahlonisha ngendondo khethelo kuma-Excellent Teachers Awards eyaseLuthuli Museum kwaDukuza. Ubenabazukulu ababili injevo. Ngane zakwethu izona indaba esivuke ngazo usuku namhlanje zokudlula emhlabeni kukaMartin Ziqubu owaziwa kakhulu-ke ngelikaNgqongqo kumdlalo owawudlala laphana Ukhozi FM emini okumdlalo womoya. Ngane zakwethu engathi insizwa-ke ingahamba kahle iphumule ngokuthula isihlobo nomndeni ududuzeke kanjalo nekade basondele nayo le nsizwa. Izona indaba esinibhekela zona ezibuhlungu laphana esikhathini samanje engane zakwethu.